Bathi ukuthela bayaveva be-MK ngezinto ezenziwa mainstream media. Sawona kuphi nakuphi kufinye khona lo mbuzo njengamanje ukubingelela yini Mathinto Watosi intombi mqamela mehlaka abanye zibaqamela imali thibazi. Ngena kwethu ngabe usuku lakho lokuqala ulancathonza kulongela press subscribe button share pin comment. Wenza sure ukuthi uyalike bese uyacomment uma ngabe kuphela ivideo sizwe kahle ukuthi ikhuluma ngani. Ngenza kwethu omunye wosaziwayo nosishoshovu se-MK lapha sigxeka i-mainstream media ngendlela eyenza ngayo njengoba ke ilokhu igxinxa abantu ukuthi siseyinsukwini engaka singenayo i-load shedding. Ngizokhumbula ukuthi njengoba sekuzovotwa abantu abaningi bayabona ukuthi i-load shedding ayisenzeki, abasahlupheki ngogesi, awusahambi labo 3 hours or 2 hours bakhona, kodwa ke ugesi usuhlala ukhona. Lokho kucacisela ngokusobala umntana sekhaya ukuthi ugesi ukuhamba kwawo kuyi-man made, into eyenziwe umuntu. Okay, ngaphandle kwalokho ingane zakwethu baphinde futhi baveze ukuthi ngoba nakho uhulumeni efuna ukuze ukubonakala noma ubrainwash abantu ngendlela yokuthi abantu abasabona ukuthi lento le kade yenzeka for iminyaka kusukela ngo-2018 kuze kuzoba manje besihlushwa ugesi, kanti ke umsholozi besizama ukuyiqeda. Abe-MK ke basekela ipoint labo ngalokho. Ngaphandle komasosaka umtsasa ekhaya asixhume sihlala kuyona ke ivideo yomuntu noma ishoshovu sayo ke MK sichaza malana ne-load shedding nokuqaleka kwayo nokwenzeka kwayo ukuthi yenzeke kanjani. Bamana ivideo mlalelo wami show ukuthi uyakhomenta mawuqeda le video. Mainstream media musani lokho nisihlohla, musani lokho nisigcisha, nisigcinqa, musani ukusiphusha, musani ukuthi hahameza lokho nisitshela ukuthi 27 days without load shedding. Siyekeni siyazi nje ukuthi sikuphi thina la sikhona ne-load shedding no ANC wabo si right. Musani lokho nisitshela ngoba unyaka 2023 out of 365 days 332 days bekune load shedding, only 33 days lapho khona kuthiwa ucishwanga khona ugesi eSouth Africa. Manje musani lokho nisigcinqa ngoba okokuqala lo baba walithola izwe lingena load shedding 2016 2017 asikaze sibe ne load shedding at all. Yena wafika 2018 wazo introduce load shedding. Manje kufanele sishaye izandla ke manje ngokuthi 27 days bese ngela load shedding. Thina bese futhi wathi ngithelele kahle ngophenyana ngithelele live. Thina bese ngenayo load shedding. Ifike nalo baba lo wayeseyiqedile umsholozi load shedding. Musane lokho nesibelesela nge load shedding. Uke wakhuluma nentombazane la ubona ngempela lo baba kana mahloni. Ithole ithuba lokukhuluma nomengameli. Iyasho intombazane ukuthi I have struggled for years nge-apply ngizama ukuthola umsebenzi. Uyambuza neminyaka emingaka, uyasho intombazane thengi neminyaka 20 kade ngizama uku-apply, I think for over 4 years manje ngizama uku-apply. Uthi ubaba lo hayi qhubeka uzama. Kusho ubaba owa introducer ini i-Youth Employment Service i-YES nini back in 2018 ngenkathi introducer i-YES there was only 32% of unemployment kubantu abasha, only 32%, okusho ukuthi oyedwa kubantu abawu3 wayengasebenzi. Yena wenzani all these years, 6 years manje we have over 50%, actually 59%, almost 60% of youth unemployment in the country. Okusho ukuthi kubantu abawu3 abawu2 ke manje abasasebenza. Kodwa uyena uthi une plan yokuthi uzoqeda unemployment. Uzoyiqeda kanjani unemployment ecisha ugesi kangaka? Ngoba vele kwamanje nje lento eyenza ukushatha ngathi awucisha ugesi wenza ukuthi siphinde simkhethe. Bafethu sikhathele ziningi kakhulu izinto ezenzeka sithule sibuke esingayikhuluma la, kodwa kuzoba ngathi nje ongitshela nje ukukhuluma no-president. Mina nje angaze ngakhuluma no-president, futhi I speak for a majority of South Africans azazi akhuluma no-president. Usuze wathola ithuba lokuthi uhamba ukhulume no-president, yazi ngisho ikhansela la ngakini uma ulitshela ukuthi ngizama ukuthola umsebenzi alekutshela uqhubeka uzama. Lithatha ucingo mani lunyaka nyakaze lisho ukuthi yazi awuzama ubani ukwabona nendawo nokuthi kade befuna abantu ukwabona aliveni nje lithi qhubeka uzama. Then sino president ethi ngani sithola ithuba nje lokukhuluma naye betshe qhubeka uzama. Hayi ngeke bafethu, hayi